Osesele yedwa odla anhlamvana kwababeboshwe ecaleni lokuvukela umbuso iRivonia trial uBaba uAndrew Mlangeni uthi abantu kufanele bahloniphe imigomo ekuhloswe ngayo ukulwa neCovid-19. Ekhuluma osukwini ngaphambi kokugubha usuku lwakhe lokuzalwa njengoba izohlanganisa iminyaka engama-95 loma kade bona uthi ke nakuba kukhuthaza kakhulu osekwenziwe nguhulumeni. Kodwa ke udumele kakhulu ngezinga lenkohlakalo ezweni. Ugubha usuku lwakhe lokuzalwa oluyingqophamlando. uAndrew Mlangeni sekungiyena yedwa kuphela osesele kulabo ababeboshwe eRivonia. Obesasele naye uDennis Goldberg uye washona phambilini kulonyaka. Njengoba sekungiyena kuphela ke osesele uthi uzimisele ukuqhubha igalelo loza kwabo futhi ke kuyamthokozisa ukuthi yena usadla anhlamvana. Kodwa ukhathazekile ke ngalolu bhubhane lweCovid. If we are united and we work together as a people, as a nation, we will defeat this enemy. We were able to defeat an enemy that we saw, apartheid. Kodwa uthi ke akumphathi kahle ukuthi abanye alwa nabo emzabalazweni babukela lelizwe phansi. Uthi inkohlakalo iyinkinga enkulu. People in whom we had confidence, people in whom we were certain that they will carry out the policies of the ANC, that of bringing about prosperity and peace. Once they were in power, they did the wrong things. Njengoba egubha iminyaka engaka nje ephila uthi sekuyisikhathi sabantu abasha manje ukuthi nabo bezinikele. But the youth of our country, this is their land, this is their country. We must make them to love the country. Once you love your people, you love the country. You love your country, you will be loving your people. Make sacrifices. You can't do anything unless you sacrifice. Uphinde wezwakalisa ke ukuphazamiseka ekutheni akakwazi ukumema abantu abaningi ngenxa yezivimbelo ezilawula isifo sekhuvethe iCovid-19. Kodwa wathi wethemba ukuthi imisebenzi yakhe izoqhubeka nokukhuthaza abasha ukuthi belwele izwe labo. Umzondele Mbethu, SABC, eGoli.